Then you can start. Mfowethu Siphamandla, Yes, sir. inwele zomuntu ungazigunda namhlanje kodwa next week ziyahluma. Hayi man. Yingakho ungazidelela inwele ngoba zingekho. But mfowethu ngithemba isikhathi zizohluma. Mntana sekhaya abantu bangakudelela namhlanje ngoba uphansi. Into zakho zigundeke zonke. Ibusiness lishona phansi. But as long as usaphila uzawuhluma. Hayi. Sibu ungahlekisi ngomntana make phuma amazinyo. Because ukuphuma amazinyo amadala. Amasha yeza. uNkulunkulu wenza idisorder make funa ukwenza order. Whenever ezokuthwala mawubona ichaos isenzeke empilweni yakho yazi uNkulunkulu ufuna ukukuphakamisa. Once kwaphuma lamazinyo emntaneni sawubona amagap ungathuki ungahlekisi nangaye ngoba uNkulunkulu letha amazinyo amasha. Mayizokuthwala uNkulunkulu kunezinto ezilahlekayo sibu kanti all along ngo2026 uNkulunkulu ufuna ukubeka on the highest place. Wesiphamandla. Yes sir. Utshani uma ugreen. Hayi man. Abantu bahlala kuyiwo. Yey. Kodwa ungaze ushe ube mnyama. Abantu ababikhona. Kodwa nansi into engichazayo. Noma kumnyama imvula iyeza. Uma lizonetha la kumnyama khona emva kwakusaso after 3 days kuyahluma. Emntaska izwi likaNkulunkulu lifana njengemvula. Ungabe kumnyama empilweni yakho njengamanje kodwa uma ulalela ulikholwa ngenhliziyo liyawenza umsebenzi empilweni yakho uzohluma. Sibu lithi iBhayibheli ungahlekisi ngami sitha sami ngakuwa ekuvukeni kwami kunamandla. uNkulunkulu uyathanda uthintitha mayizokubeka namakhosi. Mayizokuthwala uNkulunkulu bayakuneglect abakureject kanti bakulungiselela yena. Yonke into ebuhlungu eyehlile empilweni yakho uNkulunkulu ukupreparela for a right table. Udeka itafula phambi kwakho in the presence of your enemies. Sanibonani.